Kusihlango lesihlanu la kumzansi wethu channel 163 zisithupha kupuphu ubukele ngibingelele ngwamukele ake sibheke mbukelo wamuhle ngomthandathu umi kanjalo umhlahlo wesimo sezulu namhlanje kusihlo kanjalo nakusasa ake sibheke kusifundazwe sethu sokuqala sakhona lapha Eastern Cape Monti mangisho ugcala umlomo uthi layithela kusasa izulu amaze ukushisa ku16 no21 sisekhona lapha Eastern Cape eGqibeka nakhona sobe lidliva kusasa izulu amaze ukushisa zobe phakathi kwa14 sofika ku17 kanti ke masibheka lapha Free State go Bloemfontein khona ke sobe shisele emafini izulu kusasa amaze ukushisa zobe phakathi kwa15 sofika ku33 ibisiyaphuma inhlavelanga mawukhona lapha kuSasolburg amazinga okushisa zobe phakathi ka17 sofika ku33 mbukeli singena la eGauteng ko Johannesburg khona ke izobe iphumile inhlavelanga amazinga okushisa phakathi ka17 no30 sisekhona belu la eGauteng oFerneging amazinga okushisa zobe ku17 no33 liyashisa ke izulu mali njalo obheke nje kusasa mawukhona lapha yaKwaZulu Natal eThekwini namaphethelo limboze ngamafu izulu amazinga okushisa the ukwehla phakathi ka20 sofika ku24 sisekhona kwaZulu Natal eMgungundlovu sasa ke layidliva izulu yize kunjalo amazinga okushisa aphakeme aphathi wakhe u18 sofika ku37 abe kuye u21 no36 makhona lapha eLimpopo uParabholi iphumile inhlavelanga mbukeli sisekhona lapha eLimpopo kuPhulukwane iphumile inhlavelanga amazinga okushisa ku17 no32 mhlawumbe laphambili ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa mawu lapha eMpumalanga eMbombela mbukele mankusho ugcwala umlomo uthi likhipha inhlanzi emanzini amazinga okushisa ku16 sofika ku35 kuba udaba olufanayo makhona lapha koSekunda nakhona mbukeli likhipha inhlanzi emanzini amazinga okushisa ku16 sofika ku31 obheke nje kusasa makhona lapha ko-North West Mahikeng mbukeli udaba olufanayo liyashisa izulu ngamazinga okushisa phakathi ka17 sofika ku34 udaba olufanayo makhona lapha ko-Rustenburg ishisa ngalendlela leqakile amazinga okushisa ku17 sofika ku34 obheke nje kusasa makhona lapha Northern Cape Kimberley lishisele emafini ngamazinga okushisa phakathi kwakhe u18 sofika ku34 liyashisa izulu mali njalo iqhubeke limboze makhona lapha ko-Uppington lishise ngo15 sofika ku29 obheke nje kusasa mawukhona lapha Western Cape Cape Town ko-Cape Flats ehlileka amazinga okushisa ngani ngoba limbozile phakathi kwakhe lapha ku14 no16 Western Cape ko-George layithela kusasa izulu amazinga okushisa ku12 no15 kanti ke mina ngingu-Dixie Dube kumthetho Abel Adolphus uncabuhle hlelo wamdalo so ngithi kini nonke emakhaya Nkosazana umusa